Right, this is Ngobo 2010 Sharp Eye Channel. We are here at Orlando Stadium. Orlando Pirates nought, Mamelodi Sundowns 1. My brother, how do you feel about game tonight? Hayi, igame, igame bemnandi, igame, yabo, kudlaliwe ngathi opportunity atholakele. End of the day i-Sundowns winile, good game, yabona. Yeah. Ucabanga ukuthi maybe ikuphi la nibambe khona wrong khona namhlanje? Ibhani ya, at the end of the day, yabona, kulo mfana lobo Ratomo nobo Masangayi bengekho fit enough for i-Sundowns, and i-Sundowns iflop yayo yadominate emidleleni, man. Asanti problem e-Sundowns idominate emidleleni, mayiphuma lapho emasayidini gone, yeah. Ngiyakushaya. Ah, Ngibone Sundowns. Ngibone uRatomo namhlanje. Ngathi kade saba kumakuzwane or kade saba ini, ngathi kade ene stage fright namhlanje. No, yena umnandi, mara for le game le, at least wam introduce ngoma second half again confidence, you understand? Oh, yeah, But so far game, game nje yami, yabona, but at the end of the day Sundowns winile. Okay, man of the match ubani? Ah, bara for mina mina ngiphonsa ku number 8 wami, uMunare nje yami. Yeah, he was Udlalile nje. UMunare udlalile good game nje yami, uMunare, yeah. So manje Sundowns ivayile vele le. Hayi, Sundowns okwamanje singasho, mara bamnandi nje yami. Mnandi. Bamnandi Sundowns, imnandi ibhola, sikhuluma ngokwazi ibhola. Sundowns nje yami, hayi, imnandi nje yami. Mnandi. Ngiyabonga kakhulu, mfethu. All the best next game, eh. Sure. Hey, tada, sure.